Kunevidiyo la engiyenzile enesihloko esithi umkhonto wesizwe. Kuleyo video ke bengizama ukukhumbuza amaXhosa ukuthi how powerful they are. Ngaphinde ngakhumbuza amaPedi ukuthi how powerful they are. Ngase ngibaqoqa ngibahlanganisa ngibabizela emkhontweni wesizwe ngithi mina zonke izizwe namhlanje azitholeli ikhaya ogama lalo umkhonto wesizwe party. Ngathi mina ngoba umkhonto wesizwe party inhloso yawo is to rescue umuntu omnyama ontshontshwayo noma ontshontshelwayo. Ngathi mina from emandulo umkhonto wesizwe have been on that standing point sokurescueisha umuntu omnyama ontshontshayo noma ontshontshelwayo. Ngathi mina amaXhosa amaPedi nali ikhaya umkhonto wesizwe into engantshontsheki. Ngathi mina singomakhanya sikhona sigada umzila simi ngasemnyango sigada amasela nezigebengu nama sell out ukuthi mekeza angena emkhontweni siyayishaya kabuhlungu sishaye size sibeke unyawo entanyeni sikhiphe ngokade msunyonyoko. Ngithi ke mina ke amaPedu ake asibandlulule la asibize ngamatsulu. AmaXhosa ake asibandlulule asibize ngeinzule. Nabo ubufakazi. AmaXhosa mayedakwe ama-spams asibiza ngeinzule. AmaPedu mayedakwe inkununu asibiza ngamatsulu. Ingakho ke ngiaddressa lezizwe zombili ngithi mina guys, let's come back, let's come together, let's unite under umkhonto wesizwe party. Let us unite. Okwenzeka emandulo kwangenziwa yithina manje kwakwenziwa okhokho bethu. Okhokho bethu bafele emanyaleni bengama sell out belidayisile izwe lethu. Sengisho mina okhokho benu maXhosa, okhokho benu ninezinye amanye ama-tribe ninamaPetu, ninamaPetu, yabo. Yekani lento yenu yokudiscriminate amaZulu, yekeni ninamaPetu. Niyezwa amaPetu, yekani ukudiscriminate amaZulu. Ngoba amaZulu iwona animele la eSouth Africa anilwelayo anivikelayo nakuba ninento ebizwa ngecountry ingenxa yamaZulu. Nani maXhosa, yekani ukusibandlulula nisdiscriminate nisibiza ngeinzule. Lento enisibiza ngayo amasemba. So siyanibiza ke sithi wonke umuntu akasondele emkhontweni wesizwe ngoba umkhonto wesizwe iwona njengamanje oyithemba lawo wonke umuntu omnyama njengoba iANC intshontshiwe nje ivenda eluRamaphosa lidayisile iANC layidayisela uOppenheimer. Amasimbe evenda adayisa iANC ayidayisela uOppenheimer. Ngithi ke mina ke iphumani masimba kwiANC ningene emkhontweni wesizwe. Noma ungasigqoka isikibha seANC ngoba abanye benu bayikhokhela imali lezi zikibha. Kulungile sigqoke umbathe nebhayi leANC elinuka isihlama bese uyahamba uyovotela umkhonto wesizwe ngoba iANC ayiselona ithemba lakho seyiyithemba labelungu noOppenheimer. iANC ithemba lakho sekuwumkhonto wesizwe party thanks to umsholozi ugedle ihlekisa ubaba uJacob Zuma ngokusiqalela umkhonto wesizwe ukuthi uzosirescueisha, uzosihlwitha, uzosirevive. Thanks to ubaba uJacob Zuma. Ngibiza ke amaXhosa, ngibiza amaPedi, ngibiza abeSuthu, ngibiza amashangana, ngibiza abaTswana, ngibiza abeSuthu, ngibiza amakhaladi, ngibiza amandiya nabelunga abanengqondo esebenzayo. Abeze sizovotela iMK okuyithembelisha lomuntu omnyama.
ithembe elisha lomuntu omnyama ngoba i-ANC ayikuseyona umuntu omnyama ngane zakwethu. I-ANC seyiyisikigi sabelungu. I-ANC sekuyisikigi sabelungu. Imchamo yabo oRamaphosa noPatrice Motsepe noFikile Mbalula noGwede Montashe yonke lo msunu yamaxoxo njoba ihambiswa okwamadada nje yonke lo msunu leyo iyona imchamo yabelungu Oppenheimer leyo elapha kulesi sikigi ekuthiwa i-ANC. Phuma ke esikigini wena muntu ongewona umchamo kaOppenheimer. Phuma esikigini ngene emkhontweni okuyikhaya elisha. Bekuyiloko nje bengiqonda ukukudlulisa mina. Lento yo tribalism phumani nje kuyo, phumani yekeni. Ngeke isebenzele imfunweni zethu esizifunayo njengecountry. Njengabantu abamnyama. Lento okudlala nje amakhadi tribalism masidalula amaqiniso nina nithi si tribalism masidalula amaqiniso ngoba niwasaba nina bese nithi thina si tribalism lo masimba nje phumani kuwo msuni onyoko kade niyangidakelwa zinsha.